not expecting anything, but are people who would say, I will do what it takes abangalindele lutho abathi nje ngizokwenza noma yini ukuthi asizakale to see my friend coming out of that situation. ukuze ngibone umngani wami ephuma kulesima kuso. I will do whatsoever it takes. Ngizokwenza noma yini If it takes me to be in debt, noma kubiza ukuthi mina ngibe seyigweletini I will be in debt. ngizoba seyigweletini. If I have to move a mountain, Uma kufanele kugudluka intaba I will move a mountain ngizoyigudluza intaba for my friend to receive help. ukuze umngani wami athole usizo. In the book of Mark chapter 2, Ku Mark chapter 2 we see the 4 men sibona lamadoda amane who had their brother who was paralyzed, umfowabo wayengakwazi ukuhamba, or their friend umngani wabo who had a stroke. owashawa istroke. And the Bible says when Jesus came to Capernaum Ngalesikhathi uJesu efika eCapernaum and to preach, ezoshumayela the house was so full, indlu yayigcwele kakhulu, they could not even enter babengakwazi abantu ukungena to bring their friend ukuthi bangene nabo balethe umhlobo wabo for healing. ukuthi azophiliswa. They looked around. Babheka nxa zonke, They looked around. babheka nxa zonke, There was no way that they could enter. yayingekho indlela yokuthi bangene. And they climbed on the roof. Base begibela phezulu ophahleni, Not their house, hayi endlini yabo, somebody's house. indlu yomunye umuntu. They were so determined Babefuna ngalendlela that we are not going to let our brother miss this time. ukuthi umhlobo wabo angaphuthwa ileli thuba. How I wish Engiyafisa that we may have such believers, ukuthi singaba nabazalwana abanjalo, brothers and sisters in the house of God, who will go an extra mile abazohamba ibanga elithile to help another child of God. ukuthi kusizakala omunye umzalwane. The Bible says they began to open the roof. Bathi iBhayibheli lithi uphahla baliqaqa. Somebody's house had to have an open roof. Umuzi womuntu waba nophahla oluvulekile. What are you guys doing? Nenzani bafowethu? We are making a way Senza indlela for our friend. ukuthi umhlobo wethu And then they took their friend. bamthatha umhlobo wabo. I believe he was not comfortable Ngiyakholwa ukuthi wayengakuthokozeli to be lokho carried on top of the house ukuthi bamthathe bayombeka le phezulu and to be dropped down baphinde bazomdedela on phansi people's heads. emakhanda abantu. And the Bible says when Jesus saw iBhayibheli lithi ngalesikhathi uJesu ebona their faith, ukukholwa kwabo he could not help it, wayengakwazi ukuyibamba, but he looked at this man wayibuka le ndoda, and he looked at their faith. wabuka ukukholwa kwabo, He looked at this man wayibuka le ndoda, and he looked at this friend's faith wabuka ukukholwa kwabo, and said, your sins are forgiven. wathi izono zakho ithethelele, And he said, your sins are forgiven. izono zakho ithethelele. Not because this man was asking for forgiveness, hayi ngoba wayefuna ukuxolelwa, but because of the faith of their friend. ngenxa yokukholwa kwabahlobo babo. Some of you, Abanye benu when you rise to help other people, uma niphakama their sins will be forgiven. izono zabo Not because they ziyaxolelwa. are humble, hayi ngoba bethobekile, not because they are willing to be forgiven, hayi ngoba befuna ukuxolelwa, not because they've got a repenting heart, hayi ngoba inhliziyo yabo iphenduka, but because you are willing to carry them. ngenxa yokuthi uyafuna You take them to the presence of the Lord. bayisa ebukhoneni How I wish ngiyafisa abundant life abundant life we can have people singaba nabantu who will say, abazothi we are going to pray for her. sizomkhulekela, We are going to pray for her. sizomkhulekela, She's a drunkard now. uyaphuza She's manje, using drugs now. usebenzisa izidakamizwa, She's fooling around now. wenza umathanda She manje, interchanging boyfriends now. ushintsha But we are going to carry her. sizomthwala, We are going to carry her. We will bring her before the Lord. We'll bring her before the Lord. We will not rest
rest. Ngeke siphumule. We will not wait for doors to open. Ngeke silinde iminyango ukuthi We are not ivulwe. going to wait for doors to open, Ngeke silinde iminyango but we ukuthi will ivulwe. climb Kodwa siyakufohla. into the roof Singene and open ngophahla. the roof Sivule uphahla. for her sake. May the Lord give you helpers in the name of Engathi Jesus. uNkulunkulu bengakunikeza ozokusiza egameni likaJesu. May God give us brothers uNkulunkulu akasinikeze obhuti who will stop judging, abangeke baze besijaje, who will stop speaking about negative things abazoyeka ukukhuluma izinto ezinegative that we are doing, esizenzayo, but willing to reach out kodwa abafunayo ukufinyelela. and say, he's my brother, Athi mfowethu, he is my brother. athi umfowethu, I'm going to climb ngizogibela walls. phezu I will kophahla, get to on top of the roof ngizofika phezu kwendlu, and open the roof. ngivule uphahla. He's heavy. He is heavy. Uyasinda yena, He is heavy. uyasinda yena, She is heavy. uyasinda. This thing of saying, ma, she is heavy or he's heavy, which means we have tried yesterday. Kuchaza ukuthi sizamile izolo. We tried yesterday. Sizamile Yeah, izolo. we tried yesterday. Sizamile. We even give her money Samnikeza imali. and she misused money. Wayisebenzisa budlabha. And today she's back. Kodwa namhlanje ubuyile. We have tried. Sizamile. She is heavy. Uyasinda. He is heavy. Uyasinda. It's not nice to help him. Akumnandi ukuthi umsize. May God give us helpers. uNkulunkulu asinikeza May God abasizi. give us brothers. Engathi uNkulunkulu May akasinikeza God give us abafowethu. mothers. uNkulunkulu asinikeze May God omama. give us sisters uNkulunkulu asinikeze who will osisi. say, I refuse to give up. Abazothi ngeke I will not give up on her. Ngeke ngize I will not ngimnyekelele. give up on him. Ngeke ngize ngimnyekelele. She's not returning my calls. But I will text. Kodwa ngizosenda I will send a VN. ngizosenda I will i-voice note. call. Ngizofona. I will visit Ngizovakasha. until he is right, until she is sorted, until he is working. Apha abantu esontweni, Apha abantu abanjani. apha amakholwa Oh, Jesus. azothi asimiyeki, Hallelujah. asimiyeki, ungowakwethu, ungowakwethu, asike sindlebende kwabo. May the Lord give us helpers. uNkulunkulu akasinikeze abasizi. People who will refuse Abantu abazonqaba to look at us ukuthi basibuke. remaining in the same level. Sisendaweni efanayo isikhathi eside. Where are these people? Baphi labantu? But you must understand Kumele uqonde that you must not be a burden willingly. ungabe umthwalo nje ukhululeke ukuba umthwalo. Because this man could not help himself. Ngoba lo ndoda wayengakwazi ukuyisiza. He had a stroke. Wayeshawe istroke. He was paralyzed. Engakwazi ukuhamba. Needed helpers. Wayedinga abasizi. But he didn't know Kodwa wayengazi. and he did not demand Futhi wayengaphoqa abantu for these people to open the roof. ukuthi bahambe bayovula uphahla. He was there. Told them talk and said, hey, I heard that Jesus is in the area. Weza ukuthi uJesu sendaweni. I heard Ngizwile that he heals many. ukuthi uyaphilisa. I don't know what can I do Angazi ukuthi ngiyenze njani because my situation is like this. ngoba isimo sami sibi. And one spoke to another. Bakhuluma omunye komunye. Let us take him there. Asimnyiseni lapha ya. Let us take him there. Asimnyise lapha. I wish we can have Engazi ukuthi besingaba nabantu. a church Ibandla that will look for one another. elizobhekelela umunye ngamunye. Jesus said,
Uthi uJesu, I give you this law. nginikeza lo mthetho. Love the Lord your God Thanda uNkulunkulu wakho with all your heart, ngayo yonke inhliziyo yakho, with all your might, ngawo wonke amandla akho, with all your soul. nangawo wonke umphefumulo wakho. And he said, the second law I give to you, Wathi umthetho wesibili engikunikeza wona, love your neighbor thanda umakhelwane wakho as you love yourself. njengalokhu uyithanda wena. We help Siyasiza because we were helped. ngenxa yokuthi nathi sasizwa. We love Siyathanda because we once loved. ngenxa yokuthi nathi sathandwa. Life without helpers Impilo engenabo abasizi is difficult. inzima, But life with helpers kodwa impilo enabasizi is very sweet. imnandi kakhulu. Helpers are good, Bahle abasizi, and helpers are in levels. basemazingeni futhi angalingani. Helpers are good, Bahle helpers are needed. and bayadingeka. And every helper Wonke umsizi need helper. naye udinga umuntu ozomsiza. There is no one on earth Akekho umuntu emhlabeni who do not need other people. ongabadinga abanye abantu. I listened to one of the American preachers. Ngike ngalalela omunye wabashumayeli baseMelika Who said it's amazing othe kuyamangaza how much people are willing to pay for traveling to bury somebody when he's dead. ukuthi abantu bakhokha imali enkulu kangakanani ukuthi bahambe bayongcwaba umuntu oseshonile, Yet they failed kodwa bahlulekile to give less ukuthi banikele lokuncane to help that person while still alive. ukuthi kusizakale lo muntu esaphila. Now in your area, you know, even with your friends and your neighbors and even with your relatives, Uyazi nawe emphakathini nasezihlobeni zakho, you can hear that your aunt is sick. ungeza ukuthi uanti wakho uyagula, You will never go ngeke uzuye to visit uyombona or to ask what medication can I give ukubuza ukuthi ungamthengela muphi nje mapha amaphilisi until auntie is dead. aze afe. The day she dies, Ngalesikhathi efa you go to True Words. uyahamba uye ka True Words, You are going to buy a black suit, uyothenga isudu black emnyama. outfit. You speak to one another. Niyakhuluma ninodwa, How are we going to go eXhopo? sizoya kanjani eXhopo, You organize transport. nize nihlanganisa into yokuhamba. Ngeke ngakwazi ngeke ngingayi komngcwabo auntie ngeke nga. Don't come to my funeral if you never helped me while I was still alive. You are the hypocrite. Uzokwenzani la uhlula ukuzongibona esibhedlela? You are my witch. The greatest witch of them all, it's you. Umthakatho omkhulu wena, Because even that outfit, naleyo nto it's oyigqokile for you to look beautiful. eyakho nje ukuthi ubuke kube muhle. Even that seven seater, not Tata Skumbele ekhaya, what do you call that? Avanza. Seniminyene kwi-Avanza nombona umuntu ongakaze nize nifuna ukuyombona esaphila. Ave niyithanda idumbu nina. Be willing to help. Funa ukusiza, Don't help because there is somebody who's dead. ungasizi ngoba nakusekhona umuntu ofile. You failed to buy your mother 5 kg of chicken. Uhlulekile ukuthengela uma wakho inyama 5 kg. u5 kg nje, But the day she died,
Kodwa mefa You want to buy a cow. ufuna ukuthenga inkomo yonke. When is she, how is she going to enjoy that? Uzoyidla kanjani leyo nkomo? You better bury me with the crucifix. You know the coffin crucifix. Then Sungomane ungcwabe ngebhokisi elingabizi. but have I enjoyed your good while I was still? Kodwa ngibe ngikuthokozelile okuhle okuvela kuwe ngisaphila. Ukijimyokashi still frame tent. For somebody who have never enjoyed your grocery. Uyoqasha itende elibizayo for umuntu ongakaze enjoy nje ukuthengelwa ukudla. No, our mother's funeral must be beautiful. Beautiful, my food. Beautiful for who? Beautiful for who? Faneke ibe yinhle for bani? For wena. For you. So that your friends will say, ha, I'm fine. Kuze abangani bakho bakunqobe. Shayi. Hayi bayashisa, hayi banenyuko. Banzima. Bonile umncwa. Liars. Yo, baqamba imanga. Be a helper. Iba umsizi. Be what? Without expectation. Ungalindele lutho futhi. Be a helper. Iba umsizi. Be willing to help. Una ukusiza umuntu othile. God uNkulunkulu will reward you. Uzokuqhelisa. Let us rise on our feet. Asukume semi ngenyawo. I want you to pray today. Ngifuna uthandaze namhlanje. But before you pray, Kodwa ngaphambi kokuba uthandaze, ask yourself, zibuze, how many people have I helped? sengisiza abantu abangakanani? Not in crime. Hayi emacaleni. How many people have I helped? Sengisiza abantu abangakanani? Do I deserve to receive help? Kungifanele yini ukuthi ngithole usizo? Yes, all of us we deserve to get help, but how many people? Yebo sonke kufanele size kodwa thina sesizwe size abantu abangaki. Because what you are willing to do Lento ofuna ukuyenza shall be done unto you. izokwenziwa futhi nakuwena. This energy you give Lokho okwenzayo will attract the same energy. kuzokwenza ukuthi abanye abantu bakwenze kuwena. Is your heart open? Inhliziyo yakhe ivulekile yini? Is your heart willing Inhliziyo yakhe iyafuna yini to help? ukuthi size? Mina nkosamngcono uNkulunkulu yazi I don't have anything. You do. Khona okuthilo onakho. You do. Khona okuthilo onakho ongasiza ngakho. Actually you do. Unakho. None of us in this house had nothing. Akekho umuntu kulendlu ongenayo into angasiza ngayo. None. Akekho noyedwa. There is something you can do for somebody. Kunento ethile ongayenzela umuntu. You know somebody who can help that person. Uyamazi umuntu ongasiza lowo muntu. You can tell that person, this person is in need of your help. Ungamtshela lowo muntu ukuthi lo muntu udinga usizo lwakho. You have helped. Ususizile lapho. You don't have money, Awunayo imali but you know somebody. kodwa kunomuntu omaziyo. Your name is clean Igama lakho liclean to somebody else. kumuntu othile. Somebody trusts you, Kunomuntu okuthembayo. so you can help. So, ungakwazi ukusiza. You can help. Ungasiza. When you can help, Ungasiza. you can go to somebody's house Ungaya emzini womuntu who have nobody ongenamuntu and offer help. usize lapho. You can clean their yard. Ungaclean egcekeni That is helping. ukusiza lokho. You can go to a senior citizen's house
Ungahamba uye endlini kagogo omkhulu. and do the washing and ironing. Ufike ubenzele iwashing Even ukline. once a month, Noma kuthiwa ikanye ngenyanga. you are helping. Oh God. Yes, you are. Yes, you are. Everyone can help. Wonke umuntu angasiza. Amen. You can buy somebody food. Ungathengela umuntu ukudla. You can buy somebody bread. Ungathengela umuntu isinkwa nje. Yeah, we have helped. We have helped. You can cook a meal Ungapheka ukudla. and invite somebody Umeme abantu to share a meal with you. ukuthi badle nawe. You know her situation. Uyasazi isimo You sakhe. know his situation. Uyasazi isimo sakhe. You don't have money. Awunayo imali. And so, will you visit me, please? Umfonele umtshele ukuthi icela uvakashe. And then you sit down Nihlale nje and cook upheke and let us eat. bese niyadla. I don't have much. Anginako okuningi. That person will leave your house full. Lo muntu uzohamba endlini yakho esuthi And bless the Lord. ebese yambonga uNkulunkulu. Will forget to worry that day. Uzokhohlwa nje ukuthi akhathazeke kulolu suku. Others, they are proud. Abanye baphakeme. Yes. Angithi Shil said it's not easy. Some they are not easy to help. Abanye kulula ukuthi ungabasiza. Praise the Lord. Amen. And again, speak to your children. Khulumani nezingane zenu. When you see a neighbor Uma ubona umakhelwane or a so-called a relative o isihlobo who always come to your house around 6, 6:30, as if he's going to watch TV. abafika nje ngale ikhathi zantambama engathi bazobuka iTV. Kulele lokishini mawusangisho. And that person is not interested on the TV. Lo muntu lo akazeli iTV. Mase fika kwesithathu, add her. Makufika omunye mfake laye Add lapho. another plate. Ufake elinye iplate. Because usuyazi ukuthi la ekhaya sinabantu sinomuntu ozayo ngeyikhathi ezithize ukuzobuka TV. Ay TV yalapha ekhaya vele ilokhu yehla yenyuka. Hawu usufuna umntana omuntu azathini? Ngizobuka ini? Wena ke usolokhu ucontsisela amanzi nje ebhodweni. Ulokhu ugoqoza. Lokhu ugoqoza. Kuze kuphelelwe itaste ukudla uzudle ngo10 ngoba awufuni ukuphaka. Ngeke kusenele. No. Melo kenze uzobuka iTV. Sekumele wazi ukuthi God has added another member. God has added another member in the family. Akuyeke ukufakwa amanzi ebhodweni bakithi. Akuphakwe khona lokho okunjani okukhona. Manje lamaqatha besiwabalile. Yeah. You know, thina sikhule ekhaya ethuma ukudla akuqedwa konke ebhodweni. Amen. Uma wethi nje ukudla anginjani? Funa kudlule isihambi ngokuhlwa. Hayi kwami. Where the hell are they coming from? Abanye bethi funa kufika ingilozi kaNkuluNkulu ebusuku. Ilambile. Ifice amabhodo enjani? Mthi ashiya amaqatha noma bemabili. Oh. Uyayazi umfundisi inyama uthi bisa kanjani. Uma ingafikanga ingilozi aseyodliwa uwe phela. But be willing to share.
Are you with me, bazalwane? This thing of sharing, angazi kusho ukuthi kahle unyaka wokudla ngempela lo. Unyaka wothando, because I'll always speak about food. Yes. You can't love and do not give. When you love, you share. Are you with me, bazalwane? Be willing to do what? To share. Into elula ukudla. Sikhohlwe yingubo, sikhohlwe ukuthi ingane yaka makhelwane ayikhokhile school fees. Ulmeni uyasikhokha school fees. But ingubo. Ulmeni uyasikhokha bazalwane school fees. Ingubo. Be willing to share. If we can develop this attitude, the Bible says, God give bread to the eater. uNkulunkulu unikeza isinkwa onjani? Odlayo bese enikeza imbewu otshalayo. Are you the eater or are you a sower? Don't reduce yourself to a level of a sower or to of a level of a eater. Because a eater ulezofika ezobuka TV. So immediately usuthola ithuba lokutshala wena. Ngoba njengoba wandla umuntu ofuna ngabe uyazondla kwayena. Abanye abasizakali ngempela ngoba uyazi na ukuthi bengaye ejaldini lamandiya. Kodwa akafuni. Wena uthi angicabangi. So kodwa wena uyile. Yena uyakudla ukudla kupheka ubani? Ukwathengwa imali yakho yasemajaldini. So you are a sower. Keep on sowing. Be a helper. Be willing in this life to do what? To help. I will help her. I will help him. Zuyikhumbulile ukuthi bangaka abantu basizile empilweni. Close your eyes and think again. How many people I can help in this life? I mean, I will teach you how to fish. I'll never fish for anyone. I teach people to fish and I'll never fish. Hey, when stop being stingy. Think how many you can help in your life. It's not everyone in a position of being learning a skill. Jesu wathi abampofu nohlaleni nabo phakathi kwenu. Now speak to the Lord to help you, to be a helper. Tell the Lord, touch my heart, Father, that I may be willing to help. Open my eyes that I may see people that need help. As much as I need helpers, so make me a helper. Let me a blessing. I want to be a blessing to my community, to my fellow brothers, to my fellow sisters in the house of God. I want to be a blessing. Help me, Jesus, that I may touch lives, that I may touch people, lift them up, solve their problems. Oh yeah, cry out to him, because whosoever is lifting up his or her hand to help others shall receive help. You will be a help candidate by a reason of helping others. Lift up your voice. Sakanko Shementia Antanaya. No, Mina, I'm busy with my product. I want to sell. It will take others to make people to buy your product. Suma Kanter Heliana. It will take other people to help you for whatsoever you are doing to be valued, to receive value. Lord, help me to be a helper. Lord, touch me. I want helpers. Open my doors, my Father, that I may receive helpers in this life. And my Father, I pray that when you have helped me, I will be a helper. I will help other people. Give me a skill. Give me love. Give me resources. Give me money. Give me clothes. Give me food. I want to be a blessing.
You are not praying. Lift up your voice. Pray this prayer. Shakinga sangele siyamanda. Talimandu shendiyanda. Zikimanga solita maya. Zibanda alitaya mando. Jesus, I need your help. Help me to be a helper. Oh, yeah. Shamelele mondu shayabaya. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In the name of Jesus, we have prayed. Amen. While Usisme was speaking to us about offering, my heart was moved to this scripture. Malachi chapter 1. While we are still standing, we are closing the salon. Reading from verse number 6. Uthi indodana idumisa uyise nenceku inkosi yayo. Uma nginguyise kuphi ukudunyiswa kwami? Uma ngiyinkosi kuphi ukwesatshwa kwami? Usho konje uJehova Sebawothi uthi kinina bapristi enelidelela igama lami nokho nithi silidelela kanjani igama lakho na? Uthi ngokunikela ngesinkwa esingcolileyo e-altare lami. Bese nithi sikungcolise ngani na? Ngokunikela ngesinkwa esinjani? Esingcolileyo kuphi khona? E-altar mase siyabuza ukuthi singcolise ngani. Unamnikelo uNkulunkulu esithi lethe e-altar lakhe ayibize ngemnikelo enjani? Engcolile. And then we expect a blessing. Angcono mina ngiba nginikela nje ngoclean angitshontshanga lutho umuntu elalela. Lapho ninikela ngesilwane esiyimpumputhe sibe ngumhlatshelo akubi kubi na? Lapho ninikela ngesilwane esiqhugayo nesigulayo ngicela uncimela lo fan akubi kubi na? Mawusondeze kumbusi wakho kuya kuba nomusa kuwe na? Uyakwakwamukela na? Usho uJehova Sebawothi. Manje ke ninxusa uNkulunkulu kuba abe nomusa kithi njengoba ninokunjalo ezandleni zenu. Uyakunamukela na? Usho uJehova Sebawothi. Athi ngathi ngaba khona phakathi kwenu ongavala izicapha ukuze ningabaseli ize i-altar lami. Angithokozi ngani usho uJehova Sebawothi. You can read the whole chapter if you like. What we are bringing to the altar, what we are bringing to the altar, what we are bringing to the altar, what I bring to the altar, is it not dirty? Is not crippled? Is it not crippled? Shumayela into ongazi nokuthi ihlangana makunjani, which means there is no sacrifice of preparation. Band is just giving, just playing because siyakwazi ukudlala. No preparation of heart, there is no honor. When it's time to bring your offering, you just do anything ohlangana nayo. Indodana idumisa uyise nenceku idumisa inkosi yayo. Uthi uma nguyihlo ubukudunyiswa kwami yini na? Kuphi uma inkosi
inceke idumisa inkosi yesaba inkosi yayo ikhonza inkosi yayo. If I am your Lord, where is my honor due to me? Would take the very service you are giving and give to ababus and say bazoyamkela in land. Take it and give it to the rulers and see ukuthi bazoyamkela yini. Abanye benu, they dress to kill, beya kwi date. Huh? Uya kwini? Fake perfume. Aya kwi date umuntu ozomhetha. Present, you want yourself to seem what? Presentable. For who? Khona mekuzothiwa kuya interview nongazi uqhaqha manje. Wants to impress who? Is what you're giving to God worth? Ndodana dumisa uyise nenceke dumisa inkosi yayo. Uma ngiyinkosi kuphi ukudunyiswa kwami nokwesatshwa kwami na? Umlethe altare lami imnikele njani? Ngcoli uthi kwangazi uthi ngaba khona ozovala ini inkonzo engabe bikho. Ngoba from intercession abantu abangekho ready, abangekho prepared kuya kwi praise and worship is not ready. Ama ushers awazi noma hlafuna ishepisi noma enzani ayabamba ayiyeka. And then even abahlabela abadumisi ke the house, the whole house, abantu abazazi noma bayafuna yini ukushaya izandla noma bafuni ukugida phambi kaNkulunkulu. You are giving a dirty and a crippled offering. It's a high time, Bazarone, we rise and ask ourselves, what are we doing? Is he our master? Truly, is he our master? I was just sitting down. Oh my goodness. Look at this. Statimnikele crippled. Outding ukuze upanchwe every Sunday to give umnikelo ophilayo. Amen. As I'm speaking about helping, again, if you don't believe that you can give, that the Lord will bless you, give as a helping, as you are helping. Yes, give, support the house of God as you are what? And your mind must have that. Good, I'm helping the ministry to go forward. That's all. I don't care whether you're young, but I am just what? Helping. But appeal na koke lokho osiza ngakho. Because truly, mase kuthi uNkulunkulu uyavula amehlo akho ukubona ukuthi ukukhonza kwakho in such an atmosphere kuphatheleni, you'll be shocked. Because when you expose yourself, I've spoken from ipasika ngalento. If you expose yourself to a certain group of people, you inherit i-aura yabo. You understand? Ngizengathi kini uma uhlanganyela nabantu uhlala phakathi kwabantu ababhemani insango leyo nsango uhamba nayo. Exactly as you are worshiping in this atmosphere, you go with the presence of the Lord. What is here is prepared. What is here? As you come to the Sunday morning service, you are coming to the gathering of angels. There are prayers athandazwela ungekhulele. When you're walking through that door, you are walking to your miracle. Can't you support that in the name of helping, not in the name of I believe God can bless me?
are people who are crying out here, crying out for your entrance, that you may not come in the same way and live the same way. Mthandaza ayiboli, mthandaza ayifi, mthandaza ayigugi. So this is what the Lord has just deposited in my heart when I was just sitting here. Silethi mnikele eqhugayo. Our services are limping. Izilwane esilethe altar ziyimpumputhe. Will your governor accept it? Will your child accept it? Yeah? Will you give ingane yakhe ese high school 10 rand? Is my look care? Ngikhuluma nabantu abangana ingane. Ingane yakho nje se high school imali ungayinikeza imali yokhere u10 rand. Izoyivuma. Kuzoxatshana eqala. Manje mina ngiyithathe ephi ngiyishike mina ngenza imali kodwa izobe siyenze njani? Izobe siyinqabile, izobe sicomplainile, izobe silethile inhliziyo yayo. How much about God? How much about the work of God? Praise the Lord. Amen. The Lord loves us. Amen. And is correcting us. Amen. Yeah. Check your attitude and check. With mase kuthiwa kwenziwa ngachazwa omunye umvangeli ngimlalele eselinye itende ethi ekhuluma ngemali wathi athi uma wengane avedini umnikeza u200 rand uvela zathi lento encane kanje umuntu ngizoyenzani uthi ngenze nje mina ngale mali u200 yini engayenza uthi afike uma wengane esontweni kuthiwa bazalwane sicela nje abazalwane bazonikela ngamalini ngo200 rand athi imali engaka imali engaka kodwa udinwe wazoblocker wazothi ngicela ngizomblocker ke mina lo emblockela malini ukuthi mngakana 200 kodwa once wangena esontweni wow Hibo, kujo siyithatha phi imali engaka? Same amount. Mayiza kweni ngakanani? Masizophuma kweni ngakanani? What about God? What about God? Nikhona kodwa namhlanje ngazi ukuthi ngiyanginizwa nje. Are you here? Your service to the Lord must be excellent. In every area. If it's a song, let it be on point. If it's a dance like nobody's dancing in the house of God. Don't wait for another one to jump. Ngoba ikitaza wena masangisho. Hey bazothi ngiyaphapha. Hey phapha. uDavid wakwazi ukadabuka ingubo. Isilima sathi awubusofuna ukubukwa. uNkulunkulu wathi kuswela namhlanje ngiyazivala isibeletho sakho uphinde ube nabantwana. You can never undermine somebody who is doing his best to the Lord. Nele nto yokugconana ukuthi umzwile because other problems that you have, you attracted them when udelela abazalwane. I'm telling you. The Bible says isibeletho salo mfazi savalwa same time. Ngalesikhathi mina ngithumisa uNkulunkulu okuyena ongibekeke lesi sihlalo. Engekusona, don't even deserve it.
her womb was closed. Kwabiza ukuthi kwasho ukuthi akadivorce kuDavid waqhubeka phambili wathola omnye unkosikazi ke khona lo nkosikazi because lo nkosikazi udelele into kaNkuluNkulu. Some of you are being replaced because you undermined izinto zenkosi. Never undermine izinto ze-altar. Lift up your hands. May the Lord be merciful and be gracious unto you. Amen. The Lord shine his face upon you. Amen. The Lord cause you to prosper in everything you do. Amen. Divine health is yours. Amen. Divine wisdom is yours. Amen. Divine favor is yours. Amen. Your family is blessed in the name of Jesus. Amen. Your family is protected in the